Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi celebrity stories, and guys namhlanje sikhuluma ke ngestory ke esingekho mnandi bakithi Psika Jumbo kanye ke nolungelo Hlongwane. Guys, uLungelo Hlongwane beno Jumbo used to be brothers, and angazi ukuthi kwenzekani phakathi kwabo two, but I remember ukuthi there were times where uLungelo will post something mhlambe ke engahambisani nokukhola or enza ke izinto zobusha yabo, then ebese abantu betheka uJumbo, then uJumbo wagcina sekhuluma naye ke, or mhlambe uthola ukuthi uxabana nama fans and uyawaphendula or like uyakhuluma, and abantu will take uJumbo on that, and uJumbo call him to order. But I don't know ukuthi kahle hle bagcina bebangeni, but kuba sengathi relationship yabo ke ayizange ke izihambe ke kahle. Namhlanje ke uLungelo Hlongwane waduma ngengoma ke ethi ungithathe down ngingelutho, that song. Uthathe ke waposta ke lapha enkundleni zokuxhumana ku Facebook, wathi ngenkulu inhlonipho ngicela ukuzehlisa kubalandeli bebonke, noma ke uqale wabhala ke wakhuluma ukuthi ke kunezimfihla zaziyo ngabanye abantu, abantu bamlahla edinga usizo in his lowest, but ke manje kunezinto azazi eziyimfihlo, kuningi angakusho ungadestroy ama career abantu, kuningi angakhuluma ongagcina abantu iphalish bengasenale ekhaya, washo ukuthi akaseyona ke ingane anymore, usekhulile, but nje uyabona ukuthi kunomuntu amsongelayo. Base ke abantu bahamba ke baya ku page kaJumbo bawumthega to istory ke sika Lungelo Hlongwane. uJumbo wa respond wathi ubokhuluma welungelo Hlongwane khona abantu bazoyeka ukucabangela ukuthi uhlukunyezwa yimi, sebengitheke kakhulu abantu, nami akumnandanga ukubuka ukhuluma uze uthi bangakubulala nokubulala abantu, ubokhuluma simazi okuphula umoya. Akekho umuntu ozohlukunyezwa la eSouth Africa. Khuluma abantu bakusize, if kukhona inkinga abantu bazosibona njengabantu ke abangakhathali. Uma sithula ube usho ukuthi kuningi, khuluma ndoda angifuni ngawe, kusho ke uJumbo. Wayesethi ke bafowethu ingane iyabhala, ngicela nibheke bafowethu, akekho umuntu ozohlala nezimfihlo zabantu manje, ayikhale, angifuni angazi ukuthi ubefuna ukuthina, angifuni olungaka. So wayesaphendula ke uLungelo kuleyo message ke kaBhuti omdala, waphendula kuLungelo wathi ngenhlonipho ngicela ukuzehlisa kubalandeli bebonke ngendlela ekubonale ngiphendule ngayo, ngiyaxolisa, ngibuyele kuBhuti omdala. Akukho ke ngubhalile oqondene nawe, if I had a problem nawe nginawo ama contact akho, bengizokufonela, so angibhalile ukuthintayo, ngiyaxolisa mawubone ngazi ukuthi kubheke kuwena. Wayesethi ke ngisebenze nabantu abaningi ngathola ukuphatheka okuhlukehlukene, angifakanga gama lamuntu kwipost yami, ngicela ungazitholi ke sewuphatheka kabi ngengikubhalile. Ogcina ngiyabonga ngethuba wangipha lona emsebenzini wethu esiwenzayo. Ngiyabona ukuthi ukhuluma ngepast tense, esiwenzayo ngiyakuhlonipha, angisoze ngenza noma ngadicela isithunzi sakho phansi. Ukusebenza kwami nawe kungifundise okuningi, ngiyabonga ngethuba usale kahle. Imessage ke le ebhalwe ke uLungelo eresponda kuJumbo. Usethi ke omunye ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe umfundisi, I don't know, wathi guys icela niphume kubantu. Jumbo, I know your heart, I know you the servant of God, and Lungelo Hlongwane I also know him. I think you guys need to do a live one day, nixoxe nicele ke ubaba ke uVusi Dube kanye no Pastor Striker Shange, and uthi nazo ukuthi sit down and nivulelane ifuba if kukhona lana limazana khona, if kungekho futhi nikwenze kube clear to people. Such status are not good for your ministries, both of you, please bafethu
uNkulunkulu ayimuvezi uNkulunkulu lo enicula ngaye such things. I love you both, my brothers. I believe in your ministries. So abantu baqala bayakhuluma ke manje bayakhomenta ke because wasengathi ikhona into ke eyenzeka phakathi kwalabo babili, and ke uLungelo uyasaba ukukhuluma but kuthi angakhipha imfihlo ezinzima kabe ezingenza ukuthi kuphela ukudla, akhipha into ezimangalisayo. Abantu ke bafuna ukwazi kahle kahle izini lezi zinto lezi ezimangalisa kangaka. Asazi guys, we are living ekhathini ke zama podcast. They might invite uLungelo or uJumbo kokhulunywe nabo ukuthi kahle kahle kwenzekani phakathi kweni, kanti yini le ngaka enza ukuthi ke ningadlulisi ningabeke nisaxolelana. So yeah guys, I don't know ukuthi uthini ke umbono wakho, ucanga ukuthi le ndaba ke ingalungiswa kanjani. Ngiyamuzwa ke bakithi ubhuti Usibonelo ke Mbili mangabe khuluma ukuthi cha bayadinga ukuthi bahlale phansi bakhulume babhodlelane noma babhodle mawuthi ngebaphinde bazwane kube ukuthi nje but ke into yabo ke iyalunga cause banakho lokho bethi thasi omunye nomunye umuntu uthi thasi komunye khona enkundleni ke zokuxhumana. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.